Yeyi zenzeki imange Northwest kuthiwa happy birthday yamasela ukhongolose. Ngizwe usisi ufikile embalule ebhavumula laphana esestage ethi abantu basitake kwi-traffic nibona kungagcwele nje abanye babalekela ilanga bangale kwe-stadium amanga ANC going to die, going to dead mawuthanda. Akaqamba manga usisi ufikile or anti ufikile embalula. Bese kuba khona nangu-ke lo anti ekuthiwa u-anti uPenny Majodinya, engathi njalo uMajodinya or ubani, I don't know ukuthi ubani. Lo gogo nje onemcondo, lo nemcondo engathi kaMesisi ebelapha estage ememeza lapha ngoba uyilikho thanqoko ethi phatha Ramaphosa uNC uyafa, is either uyathanda noma awuthandi. Nisazobuka imhlola nini, nisazobuka imhlola. Penny Majodinya awuwehlisa ukubila mama, uyazwana, awuhlisa ukubila ingqino kaMasikhakhane evova utshwala ngephendi. Abantu laba, abantu umbalulu ucabanga ukuthi sonke sabaselohuzaneni sabase ayingeka uthi qedela nawe lapho nabakufi. Bese kuba nanga lo baba lo ithezi lelo wathi ufikile wayejethi sifaka imoto egijimayo kanti sifaka ithezi. Ithezi lokuthi uMike Mabuya khulu uphethe nomalume lapho uJeff Hadebe enkosi. Hey, uthi ke ithezi leli phela lithi sisazohlala phansi neNFP sixoxe sikwazi ukusondela eduze kwabo ukuthi bakhala ngani, shuthi uchaza ukuthi beqhubeke bezoxhaphaza abantu bakwaZulu Natal, fanele bexoxe neNFP kuze kuqhubeke lo doti weGPU ophethe lapha kwaZulu Natal, ngoba uyicabangela isusu sakhe wehluleka kwasekuqaleni. Ngathi uMike Mabuya khulu lona ngimazi, lo khilimayo nje, lo thanda ukugcobisa ishubhu, niyambona ngo yena ukuthi bazoxoxa beqhubeke bexhaphaza abantu bakwaZulu Natal. Yeyi kahleni. Kodwa iNorthwest ngiqophela umlando istadium MTT umbalulela kuyashiwo kuthiwa MTT make a lot of noise. Umbalula ke loyo haba. Yeyi uANC uye emgodini njengoba kuyiwa kuma election manje ngo2026 ilokhuzana ama local government. Ngiyakutshela ngicela nibheke ukuthi uANC uzothola omasipala bangaka. Omasipala ozobathola yilaba bale, laba vele laba bale. Angisho ukuthi bakuphi ngoba wena ke ingqondo yakhe yagijima, ngitshela ukuthi abakufi. Nakhona bawuthola oyedwa noma ababili ngoba sigalelekile mntanami. Awuphumeke wena kule ngqondo yokukhuluma ngoGrunewald, uyazwana, azusibuyisela indaba yokucindezelwa abelungula. Msuba isiphukuphuku wena, wisilima kanti bengingakwazi. Awushingishe eziko, kodwa nje ngiyabonga kakhulu ukuthi istadium singagcwali lapha, ubone bazoyichaphaza-ke ngoba bayiziphukupukwana bethi hayi inkinga ukuthi bekuyilezi. Niyabona ukuthi abantu baphumile kwi-ANC, baphumile abantu. Hey, abantu laba wembalula, abantu labo weGwedemantashe, abantu labo weRamaphosa, akudlalwa lana lamasela lawo.